Previously. Ya, ngi-right. Wena? Hayi, right la. Ngifike kanjani la? Engikubonayo mina, uSithabile akekho right la khona. Mina ngiyahamba manje, ngiya lapha kaShabalala. Hayibo. Ngeke ngize ngimele. Uyokwenzani kwaShabalala manje? Ngifuna umntanami mina. Ngeke ngimele. Nkosikazi, yima ke phela, yima, yima ngidumisa imoto, yima. Yima ma. Sithabile. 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 Oh. Kwaze kwayintokozo sivakashelwa abasemzini namhlanje. Hawu. Hey, kuzoba mnandi. Hayi. Nathi sibonga nje ukwemukelwa kuleli khaya. Empeleni asivakashile. Umuntu esizomfuna la uSithabile. Hayi. Indaba yamadoda. Hayi. Uyabonga mkhwe wami. Uyihlabe esikhonkosini. Madlamini. Nawe mamathi. Bengisecela nithi shelele ngale ekhishini. Nithi kuyosilungisela isidlo sasemini. Niphume nayo umkhwekazi. Ayonilekelela. Eyamadoda le. Cha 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 cha. Mama Shani. Azili ukuzodla thina la. Into engizoyodinga la, engiyidingayo la, umntanami kuphela. Ha mfazi. Wakhona wadilika nje kumnyeni wami. Sithabile. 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 Mama, umsindo. Oh, umsindo lapha ekhaya. Hayi mfazi, umsindo. Asifele phela thina la ekhaya. Kwaqala kwaba indodakazi yakho yalahla amasiko. Sekuwena manje. Hayi cha, niyathanda ukubukwa bo. Yalahla amasiko. Sanibona, sanibona. Yeah. Hey, ba. Hey, uSithabile kuthiwa ubonakale ngale ngase New City. Ebheke edolobheni. Hawu, nkosikazi. Uthumele bazi la. Nkosikazi. Ngisizeni bo. Shabalala. Ngigibane imoto, Shabalala, nami sumkami. Hawu kodwa mama. Maphuding. Maphuding. Hayi bo, lethani amanzi. Nkosikazi, kunjani? Mphephetheni uzovuka. Awu. Shabalala. Step down, step down. Step down, slow down, step down, let goes on, let goes on. Step down, slow down, step down, let goes on, let goes on. Amadoda, izinja, abafazi, bafabazi, utatakhe inyani nyani, khumbule ekhaya, zeningifakazele ngimaqiniso afihliwe. Nanoma umama nobaba bengasekho ukuyiphendulela, kepha DNA awusoze wanga. Ngifuna. Vesta baba. Uyifisha yabolo. Soka amaphoyisa. Awungibambe manje. Ijampile baba, lokhu ubhizulele nawe ngiyakhona. Mfethu, lalela la. Mfethu, ubuphuza mfethu. Hayibo usitha. Ibhontshile ntwana, ibhontshile. Hayibo mfethu, usitha yebo ubona uyazi kusese kufanele ukuthi silale mfethu. Eh. Avele wasuka, avele wahayeza. Lengane ngathi seyiyahlanya mfethu, yaphuma ishaya ikhona straight, yahamba straight. Baba, lalela la. Ubani umuntu ozokholwa lonto? Uvela uphuma wahlanya wa uphi? Akekho. Hayibo mfethu. Yini, sithini ngempela? Baba. Kufika abantu lapha bakashabalala. Bangena khalakatha endlini ekhaya. Nami ngabe ngiphuma ngiza la njengoba ungibona ngila. And abafana bakashabalala bangena door to door. Hayi bamajita abafethu. Bafethu mina le ngane angiyenza ngafakhona. Ivari leyo enani bafethu aniyazi ngeke ngize nginigoqa angizange ngize ngiyishaye le ngane bafethu. Iphume yabaleka nje total. Bafulalela lana. Uyabona ke umuntu ozokwazi lento le ithina soba. Yes. Yes. Akekho umuntu. So mebefika la ngijampela. Hayi kodwa bafethu phela bazoza kanjani la? Bafethu. Hayi bafethu. Jumpe. Bafethu ayibona ishanga ngempela le ngane serious. Akumqinisa wena kuyazi shaya dog. Mfethu mayambela angizange ngize ngiyishaye le ngane mfethu. Le ngane ngathi iyahlanya mfethu. Ivele yasuka shaya ikhona mfethu. Emagameni amabili amathathu eleyimbongi neyimbongikazi ubuciko obuhlangene imbongi yamahlubi ngiyabonga. Ngibonga umdala owangibumba wangidala esiswini sikamama owangithwala izinyanga eziyishiyagalolunye. Impilo yomuntu ibuyela lapha aqale khona. Ngilahlekelwe yizo zonke izinto. Kungenxa yani? Eyemali, eyodumo, eyokusatshwa. Umfazi wami ushonile. Kade ngikhuza ngangamlalela. Indodakazi yami usithabile. Useyinkalweni lapho engamazi nokuthi ukuphi khona. Udwanga uzobe umnyameni. Mawuqala uthi uzilela umkakho umzilela kanjani? Umuntu obekukhuza sonke lesi sikhathi. Ngimbulela umkami. Ngimbulela umkami. Ngimbulele. Mfethu awusho mfethu ithini kaloku vele kwini urenta nini mfethu ha Mfethu. Seyigabha indaba le. Hayi mfethu ngeke ngigabhe indaba lo muntu usebenza icrown Mfethu lana lo muntu ungakumina ngiseyigabha itora lengane skefu kantini. Wena mfethu. Thola mfethu shayisani kantini. Mina kutshela into eyodwa mfethu yezwa mfethu. Yabona lo mfethu ushaya ngokumgqawa yena lo queen. Buka ngiyakutshela. Ah ngiyayibamba le mashi yakho sikhotheni. Thini lasibona. Lasibona sibambe lo muntu. Mfethu awukahle mfethu ziphi manje mfethu awukahle mfethu. Hayi Ntaliyane ndoda. Ndoda ziphi vele ngalokhu mfethu ha? Azini ndoda. Yabo lo mshini lo weyihlanu. Khihli khihli imali. Lokuyilona mfethu uzosakhela inyoni restaurant. Eh? Angigcwele esikhotheni wami. Azi kodwa mfethu ngomunye utime uke mfethu ishaye khona kwesinye isikhathi angivele ngingazi ukuthi kwenzakalani. Hawu Taliyane ndoda kuvula vale nje. Awu. Awusho njalo sebengena bonke. Qoqa la katsa. Hey, asibona asibona asibona. Uphi mfethu queen? Uphi lo queen ndoda? Lo queen ebelele lana bafethu angisamboni bafethu. Hey, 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 hey. Ugcinelele esifubeni sakho nje lo queen. Uyangimazi ndoda ukuthi kwenzakaleni? Eish. Ndoda. Ziphi manje mfethu? Hey baba, ngiyibapha edalekayo basho. Ziphi manje mfethu? Ziphi manje? Akuselokhu ndo uyabona ukuthi lokhu umashile manje ukubambe liyatoro nje. Hayi wena lasiboni belele. Njendefu ziphi ngawe bafethu? Hayi bafethu asimashini asimashini seshanga hayi asimashini. Ngicela uxolo ihlobo zami. Ngicela uxolo ihlobo zami, isifiso sami ukunibona.